Incwadi yokuqala kaJohane, isahluko sesithathu nevesi leshumi, ifundeka kanje. Ngalokho kubonakala abantwana bakaNkulunkulu nabantwana bakaSathane. Lowo ongenzi ukulunga akasiye okaNkulunkulu, naye ongamthandi umzalwane wakhe. Wamukelekile kumnikelo. Ezweni, lapho ukuthi singobani ngokuvamile, kuthonywa ukubukeka, nomani impumelelo, iBhayibheli lisikhumbuza ukuthi lokho esiyikho ngempela, njengabantwana bakaNkulunkulu, kubonakaliswa ngendlela esiphila ngayo. Encwadini yokuqala kaJohane, umpostoli uJohane udweba umugqa ocacile phakathi kwalabo abangabakaNkulunkulu nalabo abangebona abakhe. Futhi uvivinyo lulula, kodwa luyasangulukisa. Ukulunga nothando. uJohane uyabhala. Ngalokhu kusobala ukuthi bangobani abantwana bakaNkulunkulu nokuthi bangabantwana bakaSathane. Lona ongenzi ukulunga akasiye okaNkulunkulu, nalowo ongamthandi umfowabo. Leli vesi lihlanganisa inhliziyo yomlayezo kaJohane kuze kube manje. Akukhona mayelana nokuphelela, kodwa kumayelana nokuphila impilo ebonisa isimo sikaBaba wethu osezulwini. Umntwana kaNkulunkulu weqiniso akahambi esonweni esivamile, futhi akahlali enenzondo noma engenandaba nabanye, ikakhulukazi labo akholwa nabo. Ibandla lokuqala lalaziwa ngothando lwalo olunamandla. Abangaphandle babemangala futhi bathi, beka ukuthi bathandana kanjani. Lolo thando olufanayo kufanele luphawule wonke umntwana kaNkulunkulu namuhla. Uma sithi siyamazi, kodwa izimpilo zethu zigcwele ukuzicabangela thina noma ukwahlukana, uJohane uthi asiphili njengabantwana bakhe. Ngesikhathi esifanayo lolu thando nokulunga akuzona izinto esizenzayo thina. Ziwumphumela wokuzalwa kabusha. Ukuzalwa nguNkulunkulu ngokukholwa kuKristu. Ngumoya wakhe ongaphakathi kithi osinika amandla okuthanda, ukuthethelela, ukukhonza, nokuhamba ngokulunga. Hayi ngokuphelele, kodwa ngobuqotho nangokuqhubekayo. Umehluko phakathi komntwana kaNkulunkulu nomntwana kaSathane awufihlwa. Kusobala, kusho uJohane. Kuyabonakala endleleni esiphila ngayo nothando. Uma sikuKristu, ukuphila kwakhe kuzobonakala kweyethu. Hayi njengamazwi, kodwa nangezenzo. Masikhuleke. Baba wasezulwini, ngiyabonga ngokungibiza ngomntwana wakho ngoJesu Kristu. Ngigcwalise ngomoya wakho ukuze ngihambe ekulungeni futhi ngithande abanye ngothando olufanayo, ongibonise lona. Impilo yami mayibonakalise iqiniso nomusa wakho usuku nosuku. Egameni likaJesu, amen.